Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungenile. Thank you very much for your love and support. Ngicela mangaba ka subscribe li channel, ulike video, share video as well as ubuka ama ads. So asiqhubekeni ngodaba ke luka Limpopo Boy noMatsidiso ngoba ke udaba olusasematheni kumanje you guys, njengoba sibona ama statements akuningi nje bafethu. So engisibona manje istatement ngathi sibhalwe nguye uMatsidiso exolisa kho konke okwenzekileyo. So ubhalele umyeni wakhe you guys. So ku video ke kaMatsidiso no Limpopo Boy, uMatsidiso ungumuntu oshadiwe, unkosikazi ka somebody else, ubhuti kuthiwa Kevin Shy. So ushuthi kule video kodwa ke ubuka ke sendaweni nje very private nalo umdansi lo obizwa ngokuthi nguLimpopo Boy. Simazi kakhulu guys lana eSouth Africa nakwamanye amazwe nje uyahamba nje uyojiva. Kuthiwa waqala ke lento yakhe noMakhadzi, manje ke usedansa nje you guys aza ayofika ngempela emazweni akude kabi. Siyamazi uLimpopo Boy you guys, nguyena okuleya video ke nonkosikazi womuntu onguye uMatsidiso Matilda oshadene no Kevin Shy. So bekukhona istatement lapha ngeke ngakhuluma ngaso from umndeni kabhuti Dr. Kevin Shy, bekhuluma ukuthi bacela abantu bame ukuloku besabalalisa leya video you guys, kuhlonishwe umndeni, kuhlonishwe uKevin Shy nayo yonke nje lento bafethu, ngoba abantu abaningi bazwelana naye kodwa lo bhuti ukuthi awe ma inkosikazi wakwazi wamhlaza. Omama bethi yo we stand with uMatsidiso in these difficult times. Iyatholakala lento ubhuti akabekezele inkosi axolele unkosikazi wakhe. Le into ezinjena ziyatholakala. For me I'm like nithini bafazi nithini, but anyway kodwa yena urongo nje ugirl bafethu. Ngeke ngithi of course I'm a girl's girl, but urongo uMatsidiso kulento ayenzile ngoba kunesithombe lesa kuno Limpopo Boy beno Kevin Shy kunoMatsidiso nomunye ubhuti bangu4 kule picture bafethu, okuchaza ukuthi phela uLimpopo Boy uclose nalabo abantu. So imagine umuntu oclose kuwe kangako aqede ayotholakala ke futhi abatholakalanga ibabazihlazile esekamereni nonkosikazi wakhe. Imagine that. Kubonakala ngathi abantu abazanayo. So kahle uye wadla unkosikazi wamngani wakhe, which is something else to me. So yonke le ndaba nje ka Limpopo Boy Matsidiso no Kevin Shy, mina for me nje ngizwelana ke nomnikazi womfazi ubhuti Kevin Shy. Ubonakala ngumuntu ozithuleleyo, angathi nje umuntu onganangxaki nomuntu angathi umuntu ongakhulumi. Uyambona nje nakuleya video nje unkosikazi wakhe edlala ngaye ethi kulorile wena unjolela modi torong khopela tshwarelo ko bathong gore wena wa njolela. It just ibingathi ijoke ukuthi okay ngiphuphe wena ungijolela like in a dream, so please ask for forgiveness. Ijoke uyambona nje mekhuluma lapha ethi ya baby kuphela tshwarelo. Uyabona ukuthi hayibo lo bhuti futhi ushayinyana ukwabona. So ngibona nogela uthatha ama chance ngalopho uthatha iadvantage manje ngobuntu bakhe. Ungathi umuntu onobuntu leya bhuti, then manje ugela uthatha iadvantage. Ungathi ushade umuntu nje ozilungele, but for me ngibona ngathi nje she's just taking advantage of ukulunga kwakhe nayo. Angazi noma ngiyibona wrong. Hayi uMatsidiso ihlazo lelana bafethu. Ivideo ibonakala ngathi ithethwe nguLimpopo Boy ngoba uyithethe ngesandla sakhe leya video. So mesethi yena intshontshiwe ubani efonini yakhe angazi bafethu. Leya video ke bafethu izungeze kakhulu enkundleni zokuxhumana, ibonisa ke na uMatsidiso benoLimpopo Boy bengaqokile ke besempedeni. So sekuphoqeka ukuthi ke uMatsidiso ikaze akhiphe isixoliso kumyeni wakhe nasemndenini wakubo. Umndeni wakubo ukhiphe istatement. uLimpopo Boy naye iqala ukuvela lento wayengathi lokho poste delete. There's just a whole lot shame. So Matsidiso Matilda Shy waziwa kakhulu ezinkundleni zokuxhumana ngama video abonisa impilo yakhe esebumnandini. Thenya wabuka wonke lama video nje uyadansa futhi une behind. Okay, so uthanda ukusebenzisa i-behind yakhe kakhulu. Abantu wo awusona upakile uyabaza abantu namanje yo the body is hot, the body is tea. I'm like we so ama video kamaningi nje uyadansa nje avela dance ngayo i-behind yakhe ke ugirl. Angazi mhlambe nendoda yakhe iyona into ayithandayo, ngoba indoda yakhe ingayithandi le nto ikushadile wenze le nto ingakukhuza ukuthi bona into enje oyenzayo kuma videos wakhe stuff angiyithandi, ngicela ungayenze emphakathini. Usho ukuthi uKevin Shy naye uyayithanda le nto ngoba uma video kagelo konke nje uyadansa lapha na uyadunudunusa wenzane kubo baba nje kuningi.
buhlangahlangene. So uyambona nje usebumnandini kuma videos akhe amaningi. So makuthiwa mina unkosikazi womuntu, I was like, wow, okay. Akusho ukuthi unkosikazi womuntu phela naye u-grounded sometimes, you know what I mean? So which means ubhuti bekamika nje aziphilela impilo yakhe, okay? So ivideo yakhe ke beno Limpopo Boy, you guys, ishiya abaningi ke benembuzo ke ngoba kwazi ukuthi ke phela usisi usanda kushada, you guys, no Kevin. Shaye kuthiwa bashade ngo-April ka last year. Ngizwile ukuthi banomnyaka owodwa, you guys, beshadile. Ivideo ibonakala nje ithathwa nguye straight uLimpopo Boy, ebhekisa icamera ngakuyena nakulo sisi. Uthe mayithi icamera yangakuyisisa ebhizi ejiva wabaleka wangathi uyacasha ukuthi uyasaba obviously ukuthi ngizophuma ku video, but she was aware, but uye wangathi uyacasha kwabona wangathi ujikele emva kaLimpopo Boy benjalo bengaqokile benqunu, you guys, ngaphandle kokuthi ke abuyisele icamera kuye kuLimpopo Boy wazi video bathi ngumrekereke ma babies. Yo, bathi re bone morekereke wa ntho e jwang. Yo, hi guys, no social media wona amehlo akusizobola amehlo ngicela ukutshela esizibonayo. Ayi serious kunzima, you guys. So abaphathi bakaLimpopo Boy bazamile shembona ukwehlisa ulaka kubantu ngestatement. Sizibona istatement lezi engikhuluma ngazo ku statement lokhu kukhulunywa nje ngakho ukuthi abantu abangayisabalalisi le video. Ayi ngeke. So kuthiwa ke lokho kuqukethwe kwebiwe ke ngaphandle kwemvume futhi kusatshalaliswa ezinkundleni zokuxhumana ngaphandle kwemvume yileso statement. Bazamile nje lapha nokuvala bathi simatasa nenqubo yokuxhumana ke nochwepheshe bezokuphepha kweintatheli ukuze baphenye umthombo walokhu kwephula komthetho ukuntshontsha phela ivideo isabalalise. Bafuna loyo muntu onguyilikile. Kuthiwa bathi basebenzisana ke nethimba lezomthetho kanye nama-platform okusingathi ukuqinisekisa ukususwa kwayo ngokushesha. So uMasidiswa yena uye wabhalela umyeni wakhe ezwakalisa ukuxolisa ukuzisola ngesenzo sakhe nokuthi ke ubengacabanga ngobuhlungu obuzolethwa ke ilesi senzo sakhe. Wathi yena ngiyakuthanda, ngiyawuhlonipha umshado wethu futhi ngizimisela ukusebenza kanzima ukubuyisa ukwethembeka okusekulahlekile. Kuzoba nzima kodwa girl, but try, okay, try. Ubuye wabhalela ke nomndeni wakhe uMasidiswa exolisa ngehlazo nobuhlungu osekuvelile ngenxa yokuziphatha kahle, you guys. Statement sakona sikhona lana side engakwenza ukuthi ngisinameke lana, you guys, ngathi ngiyasifunda ivideo izoba yinde kakhulu. Yo akunzima, sengathi ke bangawulungisa umshado wabo njengoba abantu besho ukuthi ungawuchitha umshado wakho uzomthela lapho umfazi ongcono, okay? Asazi abakhulumisane kube khona i-way forward. Ayikho ngenye indlela bafowethu achithekile abangakwenza nje ukuthi bahlale phansi mhlambe nemndeni kukhulunywe. And as for Limpopo Boy, mfethu uzithole lo wakho mfethu, what are you doing? Okay, mina bona abantu mangabe abantu bezijolela bedisa ukuthi bayantshontshana beshadile noma mhlawumbe oyi-1 wakhona eshadile, anginankinga ngalo, kanti ni-decide nathi nizontshontsana. Into engidinayo ukuthi manje usushutha ivideo ishuthelani. Sike sathi sifuna ukunibona nisemacamereni ningaqokile, asizange. Ivideo untshontshanana is fine, that one is between you two. Okwevideo mina indaba noma ke abantu bengashadile ke mina nje umuntu ukuthi mase ekamereni nje enqunu ashuthi ivideo, I just don't understand. I will never futhi understand njani. But anyway, uzamile uxolisa ugela sethembeke kuzoba ne-way forward izosolveka ke le ndaba. Mbonga kakhulu ukuthi ubuka ivideo, like, subscribe, share. Sibonane kwelandelayo. Bye.